wemona ukuba akekho umuntu ngabudlala ngoba bonke abashayeli bamatekisi balapha engisebenza khona bangidlela umona nabo banomona kanti lumona usukela ngathola le mali ngalungisa itekisi lamela lihlekisa kubantu manje banomona kanti lumona nabemboni amatekisi nabo bangidlela umona kazowana umona kazowana umona ngoba njalo abashayeli bamatekisi bahlale bengihlabulisa izimbuzi ezintathu nabo banomona ngisho ngoba namaphoyisa njalo maye ngibona angikhokhisi imali yekhodrinki imali yekhodrinki nawe ungazwelela u-20,000 wila fortune imfihlo yami namama u-SABC iviki lonke wila fortune